Ophimbohluka. Lawa-ke amagama abhaleka ngokufana kodwa ahlukanayo ngokwephimbo lapho uwaphimisa. Ake sithathe izibonelo ezimbili zamagama angophimbohluka. Isibonelo sokuqala, umfundisi. Leli gama-ke lisho umholi webandla ngokulandela indlela engiliphimisa ngayo. Umfundisi. Leli gama-ke lingasho uthisha noma umuntu ofundisayo uma ngabe ngiliphimisa ngale ndlela. Isibonelo sesibili, uthi lingasho uthi lokuvungula, uthi lingasho uma ngabe umuntu esho okuthile sithi usibanibani uthi mphathele ifoni yakhe. Ake sibheke-ke omqondophika. Omqondophika amagama asho okuphikisanayo. Ake sithathe izibonelo ezimbalwa zamagama angomqondophika. Isibonelo sokuqala igama elithi khala, igama elimqondophika naleli igama elithi hleka. 2, igama elithi nono, igama elimqondophika naleli igama elithi inuku. 3, igama elithi igagu, igama elimqondophika naleli igama elithi idliwa. Ake sibheke-ke ofuzamqondo ukuthi bona bayini. Ofuzamqondo amagama anikeza umqondo noma incazelo efuze enye. Ake sithathe izibonelo ezimbalwa zamagama angofuzamqondo. 1, igama elithi isonto, igama elinomqondo ofuze leli igama elithi iviki. 2, iculo, igama elinomqondo ofuze leli igama elithi ingoma. 3, igama elithi injabulo, igama elinomqondo ofuze leli igama elithi intokozo. Asibonge ukuthi ube ngxenye yombukiso wethu namhlanje. Asiphinde sikukhuthaze ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, shiya ukuphawula kwakho lapha kuma-comment, phinde ulike nevidiyo yethu namhlanje.